Ngikubingelele kuzo zonke indawo nendawo lapho khona kufinyelela khona lelo hlelo igama lami ngingusambiso ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele i-channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usuyibuka esibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukeli isithusa abantu abaningi isenzo senyanga umnumzane Godize endaweni yaseGoje. Kuba ukuthi le nyanga isebenzisa izinkawu ukuba ziyoyilandela imali kulabo besuke balaphile besithi abahambe bayoyikhokha mhla sebenayo imali. Uma sebenayo ngempela imali bayalaleza kuyo le nyanga yazi. Uma bethi bayeza bazoletha imali bese umnumzane Godiza ethi ngizothumela izinkawu zami ukuba zizoyilanda nangempela zize. Lesi senzo senza abahlali bethuke izanya ngoba lezi nkawu zivamise ukufika selithambene ilanga kazifike emini nokwenza lokhu kuvusa itwetwe. Ngokusho komthombo ongafunanga kudalula uthe uma sesifikile izinkawu zisuke zifake isikhwama lesi esibiza ngofele emntwini isigaxa wabantu emzimbeni bese ukuthi uma isesifikile zenza umsindo ongajwayelekile lapho bazobe sebazi ukuthi zizolanda imali kusho lo mthombo. Ngokusho kaMnumzane Godiza uveze ukuthi yena njengenyanga esanda ngolidala ngoba ngokomthetho akamukelekile ukuthi inyanga inikwe esandleni imali futhi yena akanalo nane-bank account. Mbukele udida ngempela lo daba lolo. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.